Hayi sandulela mfethu hayi. Shuthi-ke ngilimo usaqembile. Amakwazi mfethu. Bengifisa ukutshena izolo ngale ndaba mfethu. Lapha esipani ngixoshiwe mfethu. Into engisolayo lo mfazi lo ubamba ifoni lapha because uyasho umlungu usuke wafona. Umuntu obamba ifoni waphendula. Ulo mama George. Kuba since nje eqalile yena isiza abantu lana into engaqondi iyazenzakala la endlini. Yimanga zodwa. Mase akubuza sandulela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uxoshwe emsebenzini ujike ungafiki nozongitshela ukuthi hayi akusahambanga kahle. Ngibe ngumakhelwane wakho mfethu. Buka manje sengilungisela ngisho nekhaftini. Sengiqedele izingane lapha endlini isinki. Mana iskaftini. Bengiphethe phela iskaftini. Phela uyazi mfethu kulamatoho la ukuthi nje lawa avela kanje. Kumele mfethu nendoda nje ihlala iqinile ngoba phela bengingazi lapha ngizofela lapha ngibhekane nani yabo. Ayithemba. Amanga wodwa ke lawo la usiphatha ngasikhaftini na wena amanga lawo. Awungikholwa kanjani ngoba phela ngiyakutshela. Umina la umuntu ophethe iskaftini ngiyazazi ukuthi uphethe iskaftini Hayi sandulela phela mina bengazi ukuthi kulela toho nje isisi nje sejonga kumele sigcwale. Yabo bengiyiphethe nje izimbalo. Bese ngibona. Wemakwazi. Buwazi ukuthi usidudla phecelezi uNtibane. Benomfo wabo ukhuza umngakho lapha. Bawuthola kule ntombazana umehlwana umuthi. So ya lonto le. Uba nje kuphithizela la. Usidudla uyahamba u-order lapha. Kumehlwana imithi. Umehlwana lo ngamthembi ukuthi umehlwana namhlanje umfice isangoma. Kusasa uyinyanga. Lela sonto leliyana umthandazi. Uyasandulela ingakho ungasebenzi wena. Uphakathi shi ugamenxe endabeni zabantu. Mina ngenze njani ke? Indaba manje suwalela isuka khona zingizinga zingificela ngikhona. Because indaba ngiyibizi izona ezingala mina. Cha phela sandulela masingamusa manje ukuxabana. Kokuqala nje kuyimanje udla isinkwa sami. Ana usho wathi isinkwa sezingane lesi. Ulapha umalumele einganeni hayi la kumina mina ngomalume kwena. Manje iyafana 50-50 khaleliswa yini? Imasa xokubuza ko usandulela. Uze nje ungitshele yonke lenyaka nyalo ongitshela yona. Lo maqandala lapho uyawazi ukuthi awumalini. Lo bhekeni lo lapho uyawazi ukuthi umalini. Isinkwa sona lesi silapho phakathi. Wawusigcine nini? Ngithomela mina ngesinkwa. Uyazi mina bengidla last week. Budlani. Mina bengidla istambu. Into angajwa into angazi nokuthi imalini na store. Istambu. Wasigcina istambu wena. Hayi sona ngisasazi ngempela. Futhi mina umama namhlanje ungivuse ngebreakfast enqonqayo. Wagcina izambane unofutha sezambane uthi gcopho kusawuti. Uyazi lo mpilo wena. Hayi lutho hayi mnganami senginesikhathi kade ngayigcina. Uyazi nje usukhumbela isinkwa nje. Imayisandulela manje bethu mawusho ukuthi akusalanga ngani. Ukhona kusala. Awupha phela mnganami. Mina maqhaza ngiphila isilungu mina la endlini mina. Hayi ngiyabona kuhle. Hey, wenzani manje? Wena khona ezamba lapha endlini nikulindile. Hawu, ucotha izambane ucophoze kusawuthi. Hawu, yenza manje inqwala. Wazini wena ngobhekeni namaqanda? Awukancane phela. Ingakho nje umuntu engasebenzi inxa yeni. Maphela hamba nami ungiphakele. Masohlala la sobabili sidle. Abo ubhekeni namaqanda ukuze into ifika kanye onyakeni uKhisimusi kumina. Manje wena lapha futhi yazi angiphakele lamazambane la.
Yo, angijoka ngifosta ngikhoste njenge-Lamborghini but I'm not the best njengemoto espina njengekusheshe ngingadlangadli nqakanqaki nyakanyaka mntakababa kade bengizwa ngendaba njengengane engakawazi happy Christmas ngiskili ngidophi mina igofu zonke bonke ngisangalifaki i-brush cut sengaze kuphela ibhithi ngakaspithi ngidala isiphithiphithi emphithi cause I'm the ghost kill i-goat umasipala cosha udoti njengohlanya until ngisashaya impama abaningi abazothamba kusho mina inkanankane mfasa kulokhu imshudo yemkatakata inqokonqoke inqole emasondesonde noma bebiza ngekhokho angisikhumbula isibhoko ngishaya ubhozo njengesibhobo achaza ukuthi ngubest nakwisminofu uma ngayifaki idash ukuthi ngikule ngidala u-brown dash futhi bengaphuthelwa amabheshi intwala encane besafunde ama-crash Wenzani? Ha? Awu hey. Sawona lapha. Hayi ungeke namanga kabi. Yimi ngedwa nonamanga lesigodi wengane. Ngifuna ukubuza unawo no WhatsApp. Cha ngino Capitec. Capitec. Kanti yini leni sikokisela yona ngaka? Hayi kahleni. Hey. Kombe mawupheka i-rice ufaka impuphu nani? No flour, no garlic nesinko spoiliwe. Wena ngana ngidlala kuyaphuthuma yazi lana ngilambeni. Hawe malume akasafundini ungithi. Wazenza izinto ehluphekile nje ungithi manje ngoba mefike lapho kini niyamxaxaza. Hawu ngani? Akhumbula nina ngelanga ugesi ungekho lapha ekhaya kini. Napha ukuhle khona. Nadla ngoba umnyama ugesi wabuya senqede ukudla. Ugesi wathi mukhanyisa nina nidlu 7 colors yena nimphakela amasi usuzenza umuntu onendaba naye. Hawu sasingaboni ugesi wawungekho saphaka kumnyama. Wasakwahlwanisa amasi no 7 colors mawuphaka hayi akekho uthwasa. Hawu malume ngiserious. Nami ngiserious. Nami Hamba. Ya. Wekhuza umngakho. Ungifunani ngempela? Ngoba ngiziphela amacala ami sengawakhokhela wonke. Hey. Ukhuluma ngani wena? Futhi ungiblock ngani ngoba phela uyazi asizwani thina sinawe. Wena ungiblock ngani? Angikwazi mina ukublock. Futhi angizokufunda manje ngoba naku phela sengixabene nawe. Hey. Yini ngempela mfuthu? Yini ufunani ngempela? Ukhuluma ngani uGodoyi? Lo phaca umfana omthumelela uthi azongisoconga nakhona ungadlile. Yini ngempela? No offense wena, bloody bastard. Kuyisilima naku. Manje ufuna ungitshela ukuthi wena lamathambo lawa avana athwala u25 liter wawekhanda o-empty eza kuwe engadlanga. Sengifika ngakumphakela kancane la. No baba. Usakhona kodwa umalo la ku yize nje ubaba buyaphuma athi memfu. Wekhuza umngakho. Lento eshwa ayina sense. Ayiyenzi nje isense. Hey, uma wayengathini ngempela mengasibona sixabana kanje. Angazi ngathi wabuza mina. Awuyingani kuyobuza yena. Mhlawumbe uyokutshela nje ukuthi hamlando uMuhammad Ali kubuyena uSlamlayo ngenduku. Yobe sazela lapho lo Muhammad Ali izulu wena. Kuthi phela wezolanda uTyson kuMike Tyson wezolanda ba. USlamlayo kanjani angazi uwo susudweshu. Wekhuza umngakho iyeke lento yenzayo. Ngoba uzofa fing zokubulala inyama ngiyangizwa. Uyahlekisa unehlayo webafu. Amanco kwakhe amnandi. Uluhambe kumabona kude nawo. Lalela mina ungangisabisi wesidudla. Malingeke nje mina ungisabisi wena uwe nje uzovena ufe eqala nje ubulawa umzwa wedwa. Hey, wesiphukuphuku ngempela kushiwo njalo. Uthi umzwa ngedwa. Bloody bastard. Kanti mina ngithini? Uthe umzwa wedwa. Bengisho umzwa ngedwa wakho kumzwa wedwa. Sengikuwonishileke kodwa. Khuzeka. Isidudla lezi. Hallo Sidudla. Bloody bastard. When? Hallo. Fuqa amagwinya. Sawon. Yebo sawona. Njani? Ngiyaphi njani? Ngiyaphila. Ngicobisa usisi lekha ngamthwala. Wesisi. Yebo. Khona okucelayo. Yes.
Hawu, Sibani kanti wena? Hayi. Bengisendaweni ngathi ngithi ngidlule khona la. Hayi into yakho ngifakile. Kodwa ngicathi izovela emva kwamahora ambalwa mhlawumbe 24 hours nje. Hayi kulungile. Mayizongena, mayizogcina ingenile nje hayi kulungile kuleyo. Enye into la yazi uba seqalile ngalezi zinto zakho. Sambe ngithumelela bonke ophaca laba ethi abazongidubula. Nomfana osandongizama la ngamkhahlela ibhadi. Hayi kanti awukhululeka nje. Yabo njengoba ngiphethe izinto zami, mawusebenzisa kahle. Ngisho bengeza nemkhonto nana ngeke bakwenze lutho. Khululeka nje, khululeka wena. Hayi ungile ngisacela ukubamba indlela ngoba khona la ngithi ungikhona. Hayi uhambe kahle ke Duba. My brother, Ya. hambasha. Isengivele ngashawa nje kuseni kuvuka. Bamncane kangithi. Ukushawa wenzeni? Bengithunywa ubhuti wakhe ethi ngiyomdubula. Hayi ungabasukela abantu abadala wena. Wena nje uwaze lapho ukudubula siqale lapho. Ngiyasazi. Isibhamu. Wena. Manje ukuzuma wakhe ngashiya bonke abantu la lokushini akhethe wena ukuthi uhambe uyodubula umuntu. Futhi ufanele akushaya usidodla, ufanele akushaya. And unenhlanhla ke wena ke ukuthi cha akakuloyanga. Usidodla ukhohlakale kabi kulezi zinsuku. Imithi fa uyagijimisa ndawo zonke. Kangamithi la muntu le. And futhi wena yini lo wenzayo ukuthi usuke la ungeke mina la ugijimiwe lambaleka ngithi. Awu uyazazi nje bhuti ukuthi awusebenzi, akho kudla endlini uyinto nje umanje uhleli nje awazi ukuthi uhlaleleni la. Uhlaleleni? Angisebenzi. Awusebenzi wenzani kanti? Uyazela lapho lonto leyo. Angisebenzi mina. Awusebenzi. Futhi wazala printo wazala uma la mina ngisebenzi. Awusebenzi. Wena kwenziwa yini ukuthi kwazi wena qala ukuthi mina ngisebenzi? Ma Uyamina sakhuluma nje manje wahamba ufuna ungibuza nabo ngifuna manje mina nginodlameke manje. Kwenziwa yini singasebenzi mina Gwenti? Uyazi lana izinto zingangihambe kahle ngenxa yakho yonke lokho. Umfazi unenkinga manje ngenxa yakho. ngayami. Ngifundile lapha episode 2 script. Uzamile ungixoshisa. Uhamba ulalelo director wena namnyango. Ulalelo director manje. Cha ngachaza. Angibangela umsindo. Ngingashawa wena futhi. Akula ekushaya. Ngishawushawa mina. Bandulu. Manje yindaba wena ubamba amafoni wahlangene nawo. Wena uhamba ulalelo director la bethi bamba ifoni ubatshene ukuthi ukhathe. Mana futhi mana manje. Phambi kwabantu sungaze ungishaye. Hayi bangishaye. Wenzani ubuka ngishaye? Yena. Phambi kwabantu kodwa futhi ungayenzi lo. Ungayenzi lo. Wena kwenziwa yini ukuthi uloku busy? Uhamba ufaka uyifaka nje. Hayi futhi. Ngona ngoba futhi kambe phele ngokuze kushoka ngeground. Ngikhumisa umpetshisi ngapha ebene umphikile. Ngiphethe ifiki nefoshon. Ngeke ngaphakama isansa. Ayidaleke dalekake shone khona sibakhipha ukhokho. Ngile ntwane nesihungu. Phuvu bone futhi nesituthu. Ngona ngibagejisa njalo ngibabhekile. Buya. Labo 17 ngibamba umbhobhi faka hlaka amadolo kosenza isigora ngifaka igogo ngixosha nomgodoni ngikukhangele ngegoloni bathi master dog uzenze goals wash it up 1 2 msakazi yayazi ujaba njaya that's why number 1 only 5. Hey, my friend, what you doing, my friend? My friend, you steal from my shop, my friend. My friend, I go boss now, my friend. My friend, you steal from my shop, my friend. I have big AK there back in my country. I shoot you dead now. I go boss, my friend. You steal from me, my friend. Hi, where are you, my friend? My friend,